uZakariya wesishiyagalombili. Izwi likaJehova Sebawothi lafika lathi, "Usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, ngihawukela iJerusalema ngokuhawukela okukhulu, yebo, ngilihawukela ngokufutheka okukhulu. Usho kanje uJehova, uthi, ngiyakubuyela eSiyoni, ngihlale phakathi kweJerusalema. IJerusalema liyakuthiwa umuzi weqiniso nentaba kaJehova Sebawothi, intaba engcwele. Usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, kusazakuhlala amacheku nezalukazi ezitaladini zaseJerusalema, yilowo nalowo abe nodondolo esandleni sakhe ngenxa yobuningi bezinsuku zakhe. Izitaladi zasemzini ziyakugcwala abafana namantombazana bedlala ezitaladini zawo. Usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, uma kuyisimangaliso emehlweni ensali yalaba bantu ngalezo zinsuku, kuyakuba yisimangaliso emehlweni ami na, usho uJehova Sebawothi. Usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, bhekani, ngiyakusindisa abantu bami ezweni lasempumalanga nasezweni lasentshonalanga, ngibahambise, bakhe phakathi kweJerusalema, babe ngabantu bami, mina ngibe nguNkulunkulu wabo ngeqiniso nangokulunga. Usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, maziqine izandla zenu nina enizwa kulezi zinsuku lawa mazwi avela emlonyeni wabaprofethi ababekhona mhla sibekwa isisekelo sendlu kaJehova Sebawothi, ithempeli, ukuba yakhiwe. Ngokuba ngaphambi kwalezo zinsuku kwakungekho nkokhelo yomuntu nanzuzo yenkomo, nakophumayo nakongenayo kwakungekho ukuthula ngenxa yesitha, ngokuba ngakhulula bonke abantu, kwaba yilowo nalowo wamelana nomfowabo. Kepha angisayikuba njalo kuyo insali yalaba bantu njengasezinsukwini zakuqala, usho uJehova Sebawothi. Ngokuba kuyakuba khona imbewu yokuthula, umvini uyakuthela izithelo zawo, umhlabathi uveze ukudla kwawo, amazulu anike amazolo awo, ngenze ukuba insali yalaba bantu idle ifa lazo zonke lezi zinto. Kuyakuthi, njengalokho wawuyisiqalekiso phakathi kwabezizwe wena ndlu yakwaJuda nawe ndlu yakwa-Israyeli, kanjalo nginisindise, nibe yisibusiso, ningesabi, kepha maziqine izandla zenu. Ngokuba usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, njengalokho ngahlosa ukwenza okubi kini, lapho oyihlo babengithukuthelisa, usho uJehova Sebawothi, ngingazisolanga, kanjalo ngibuye ngahlosa kulezi zinsuku ukwenzela iJerusalema nendlu yakwaJuda okuhle. Ningesabi. Yilezi zinto eniyakuzenza, khulumani iqiniso, kube yilowo nalowo nomfowabo, nahlulele izahlulelo zeqiniso nezokuthula emasangweni enu, ningacebi okubi ezinhliziyweni zenu, kube yilowo nalowo ngomakhelwane wakhe, ningathandi izifungo zamanga, ngokuba lezo zinto yilezo engizizondayo, usho uJehova. Izwi likaJehova Sebawothi lafika kimi, lathi, usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, ukuzila kwenyanga yesine, nokuzila kweyesihlanu, nokuzila kweyesikhombisa, nokuzila kweyeshumi kuyakuba ngokujabula nokuthokoza nemikhosi emihle kuyo indlu yakwaJuda, thandani iqiniso nokuthula. Usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, kusaza kufika izizwe nabakhe emizini eminingi, bahambe abakhileyo komunye, baye komunye, bathi, masiye impela ukunxusa ebusweni bukaJehova, simfune uJehova Sebawothi, nami ngiyakuhamba. Kuyakufika abantu abaningi nezizwe ezinamandla ukufuna uJehova Sebawothi eJerusalema nokunxusa ebusweni bukaJehova. Usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, ngalezo zinsuku amadoda ayishumi azo zonke izilimi zabezizwe ayakubamba umphetho womuntu wakwaJuda ngokuthi, siyakuhamba nani, ngokuba sizwile ukuthi uNkulunkulu unani.